Louis la. Ngena. Hawu sis. Louis ayindaba bekhuleni. Sis, nawe tho anazi ngiphila ukuphila futhi uyazi ukuthi yini. Yini? Awuzwanga lo mthetho omusha mhlawumbe? Lo ukuthi phela mabe ngathola nje isiqashi. Sifika kuMastandwa sivele sithathe into ezinjengobisi, sithotshe futhi into ezinjengoshukela. Uyazi ukuthi bazosenzana isiqashi sinjalo, bovele basinqamula izandla phela. Ngempela. Louis akekhohlwe yilo. Uyayibona lento akhuluma ngayo? Iyona kanye la yenza lapha yana. Louis mngani wami, awungitshele le ndaba zakhe izimnandi. Ngizoshada. Awu, Stumo man wenzani? Akhohlwa yilotho. Awazi yini ukuthi izimpungulu zingaqhuleka kwephakeme kanjani indawo azenzeki lutho? Awu mama nekodwa nendaba zakho nazo ziyaqulekisa. Vuka wena vuka. Aw Louis mngani wami, awazi ukuthi ngihalalisela kanjani ngale ndaba ezimnandi kangaka. Yesise bengicabanga ukuthi sengimdala. Cha, ngisho ukuthi sengimuntu ovuthiwe ongazithola esothandweni. Vele. Hayi kanti mama ukuba mdala kwakho akusho lutho uma usothandweni usothandweni nje. Ayikuthi uqinisile tho. Uyazi uma ngibuka udingani wami, ngivele ngizwe into lapha esifubeni sami. Hayi. Mhlambe sokuzovuka ne-high nje, ngiyakutshela. Usho ukuthini? Hayi phela uma suzwa kukhona into ehlaba la mhlambe isifo senhliziyo phela. Mhlambe kusokhona igciwane mhlambe eseningela emaphaphi. Yabona ngabe nguwena, ngabe ngigijima impela ngiye kudokotela. Oh, hayi, ungayina kudokotela phela uye ku-specialist nje. Awuyiye ukuqalana noLouisa wena. Umbone ukuthi uLouisa usitshela into eyigugu empilweni yakhe. Uyazi ukuthini Louisa? Ngani wami, nawe talk. Asambeni senga leso positive khona uzositshela kamnandi le ndaba zakho Fozani. Oh, hey, wena. Oh, sawubona kuqhethwayo. Stum. Awusho, uzobona bani? Ugogo noma uzobona uLulu noma uzobona uMay noma uzobona wena. Ubona mina? Yebo. Kukhona into engifuna ukuyikhuluma nawe. Awungitshela. Uqinisile phela ukuthi uzoshada nalogogo wena? Yebo. Hayi, ngiyabona komele ukuthi sixoxe. Awuthi awuze ngapha. Bamba mama. Yabo. Hawu Louisa phela. Awusitsheli kusuka nokuhlala kwayindaba awu. Mina mama ngijaha ukuza ukuthi ningejane kanjani. Udingani ubengikhiphile siyodla out. Ngiyathemba ufuna ukungixoxela ukuthi ke benikuyiphi insimo sengisholelanga benixoxa ngezothando. Hayi, ungakhululeka nje. Qhubeka. Uluza ushisa isithulu sabe sesihamba ke sothanga ukutheka wenkulu. Sabuye endlini sama ngaphansi kokukhanya kwenyanga eyayigcwele. Kwazi kwa romantic bo. Louisa, kodwa ngikhumbula izolo sine full moon, yazi? Bese kumnyama ke ngesikhathi sibuya. Baba, wanga uthola ukhiya wakhe. Ngabona udingani eseguqa ngedolo lilodwa. Hawu, ngase ngiwise stepsin phansi. Wasethi ke Lulu, ngicela ukuthi sishade. la. Uyongela nini sishade? Dingani. Wathini wena mama? Ngathi dingani sithando. Kade ngilindele ukuzwala amazwi seloko ngaqala ukubona. Oh, wena wathini ke manje? Sengisithi ke mina ka anginayo iring. Wathi ungakhathazeki, mina nginawo maningi. Wathini wena mama? Ngathi dingani sithando. Kade ngilindele ukuzwala amazwi seloko ngaqala ukubona.
wasevula umnyango wakhipha uringi edrawini wasesithi kumina ufake. Hawu Louise, yini pho le ring angazothi ifana neyo number 1 2 3 4. Yep. kunjalo cha sisi wenza iphutha lena ifani nakancane nalena engayinika unumber 4. Hayi mhlawumbe ngenza iphutha kodwa Louise bengingafungi ukuthi yona. Mama, mina ngifuna ukwazi umshado uzoba nini, ngifuna ukuba istromisi. Asisekuphela isidingo sokuthi silinde futhi uDingane akasakwazi nokuzibamba bese sicabanga ukuthi siwenze next week ngomgqibela. Manje ding soyidla nini inyama mfowethu? uLuwiza ufuna senze ngokusheshsha. Uthe mina next week ngomgqibelo. Awusho kodwa ding dong wena uneshow yokuthi uyafuna ukuyenza lento noma ke ugogo lo okuphocelela ukuthi uyabona ke into mhlambe wena ungathandi kuyenza yabona into njani? Sure. Hey ngiyazi phela mfo hey ngafika phela lapha kulakho ngikutshela phela. Hayi kodwa mina ngibathanda benjalo. Niyazi ukuthini? Ngifisa sengathi ngaba umshado wokugcina ngci kaLuwiza. Hayi phela sengimdala mina. Niyazi ukuthini? Ngikhathele ukuthi njalo ngihlale ngenzana nama reception yomshado kaLuwiza yonke lana. Thoko, awuhambe uyobheka ukuthi ubani loyo. Sisi ngazi itaste yala makhekhe. Siduma awana lutho lamakhekhe. Uneshow ukuthi ngempela ilento yora. Awuyeke. Yini lena mama bantu sinda kangaka. Louisa yini ke le? Hayi uyazi ukuqinisile sisi bekukuningani ufakazi lapha endlini bezikhona sonke lesikhathi lezinto kaze ngakhohlwa yizo. Usho ukuthi ngeke umtshele ukuthi naye number 5 eQueen Louisa. Awusho ukuthini sisi bantu kulunge kunje asikhona kancane isidingo nje sokuthi azi ngaphandle ukuthi atshelwe yini. Awo bani mama thina sithanda indaba zabantu angithi. Atshela ukuthi ke number 5 ka ngisho wena kanye ungamtsheli. Hayi usho ukuthi akazi ukuthi wena ucishe washada sengisho about 1000 times. Umtshele nje. Hayi ungakhathazeki gogo mina ngeke ngikwenze lokho. Uneyinkinga zakhe phela umuntu. Inkinga yakhe nje uqala ukuthi ke ushada nawe angithi first problem phela le. Hayibo mfundisi loyo. Louisa, asambeni sengale thawu, asambeni. Kuningi kufanele sikutshele umfundisi ozakhe. Wenzani? Louisa asiphethele inkulumo. Umelo akwenza ikhekhe ngokumnandi bezulu. Uyanyaka oziba mention of honor. Yebo mfundisi. Uthoko ke yena uzoba impelisi. Kunjalo mfundisi. Mina ke ngizobe sengisika ikhekhe. Hayi, sengithi impela. Wena uzosika ikhekhe, mina ngizobe sengihlanganisa umshado. Mfundisi, kuyothi ke mangabe sekuqediwe ebusuku bese kuba ne-reception. Ngiyabukisa ukuthi umshado awukwazanga ukuthi wenziwe esontweni. Ukuthi kuyobanela nje imali yokwakha indlu bese kulunga konke. Malini efunekayo manje mfundisi? 20,000 rand. Malini esikhona manje? Ukusho ukuthi i312 rand and 17 cents kuphela. Cha kanti noma kunjalo nje asihlalene ethembeni. Uyithemba lani mfundisi kuningi sesiqoqa imali kusukela ngo1986. Balo isiphatha sezavala ekhaya. Balo Oh, ding. Hayi, uyazi ukuthi uhamba ngale kitchen zokuvulela. Wangikhumbuza isiphaza sami ngavele ngalamba yazi, khumbula isnook fish namagwini. Oh, hello Mbongolo. Hey.
uyabona ukuthi sowungena ngikhobo omubi manje ngusidumo. Sorry. Khona into semqoka bengifuna ukukhuluma nawe. Yini important? Yebo. Okay. Ozona. Ake ningomakhosazana. Ake ningitshela ubani uzokhipha makoti ngokusikho. Ngizophela uLuisa. Akusililungu likaSidumo lelo. uSidumo mfundisi imbungulu ikhiphe mina cha mfundisi imbungulu yokhipha eziyizimbungulu mina ngingowakwaGumede mfundisi yokhishwa umuntu wakwaGumede futhi ngiyajabula mfundisi ukhulumile ngaye ngoba angahlala lapha endlini mfundisi kodwa kasoza abekhona emshadweni wami ngiyaphela lapha nanto ikeli phezulu. Hayi cha ke kodwa ke uSidumo akambeki kangako. Ubonike imbunguli wedding invitation yona iyofika iyone yonke reception kufuneka nje sicabangise lokuthi angabi khona lapha ngomgqibelo. Yebo ding dong awuze nazo ke indaba zakho. Cha ngifuna ukwazi ukuthi ungabe yimpela siyami mangishada ngomgqibelo. Asazi lapho ke Louisa. Angazi ngoba ngibona sengazathi udingane noSidumo sebabanga nje. Ini ngizoyivala mina leyo zozo uma sesishadile. Ding dong. IBM yakho ayisengisho wife to be wakho. Uyazi ukuthi ufuna ukuthi mina ngibe yimpelesi yakho. Hawu, usho ukuthi kungakhona inkinga lapho? Hayi ngibona kanjalo. Hawa, asuka wena mbungulu. Uyamkhulumela nje uLouise. Ufuna mina ngithokoze. Uma mina ngifuna wena ube impelesi yami mangishada. Hawu vele uzovuma. Angazi mhlawumbe ungathanda ukuthi ke uxoxe naye nje. Sengisho bakhona bangale baxoxa nomfundisi angazi. Manje Louisa ngifuna ukuyala ngendaba yomshado. Oh, mfundisi ngazi noma singaphuma insinshi. Amen. Nana ndoko nahlala phansi. Aqala uthola imfihlo engikhulumayo la. Louisa, umshado kusonto uhlala. Yebo mfundisi. Umshado nje ngesonto. Uthi ke konke kumele kuhambisane ngokufana. Yebo mfundisi wesilisa yapho wesifazana thathi. Xolo mfundisi. Bengifuna utshela uLouise ukuthi mina ngicela imbungulu. Hayi uSidumo. Sorry. Ukuthi abe impelesi yami mangishada. Mama, umfundisi uqeda ukusho nje ukuthi ukuhambisana ngokufana. Imbungulu Louisa kubekezelana noxolo. emshadweni wami. Kahle Louisa, kahle. Lulu uthe uzokuthukuthela kodwa kunjalo bengazi ukuthi mina nawe siyathandana angithi uyabona ke Sidumo. Vele ngithukuthele konje bengizothukuthelela ngiyajabula ukuthi imbungulu izowempelisa wena ngizokuthola wena Ngumtshela. Manje Dingane uyamthatha uLouisa ukuba abe umkakho na? yebo Louise, Uxolo mfundisi. Angazi noma ikhona ifair ukuthi singavumela ugogo ongaka ukuthi athathwe igentleman elibhobhodlana kanje. Louise, uyavuma ukuthi uDingane abe umyeni wakho na? Sangena
Yayi wena. Yini le kade yenza ngasikhathi benika ifungo Louise? Awuzotshela ukuthi umfundisi kathi buza nje. Ithina sakutshela ukuthi ungashadi, thina sakutshela ukuthi ungabi nayo imali. Halala. Uze ngithole imbungulu. Ala kabuhle kwethu. Ukuzala kuzolula emathambo. Ala lele singene. Ukudla okuningi kangaka mntanami. Awubasibami ukudla wenu. Umfundisi siyabonga kakhulu. Halala. Oshamena. Awushala. Umfundisi sibonga ukuthi umsebenzi uhambe kahle kahle. Izehlobo nani bebandla. Hayi, uLouis ungicela lapho ukuba ke ngithi nje ngamazwi angamangaki malungana nomshado wakhe noDingani lapha ya. Senizwile okuningi ngeze ngaphinda. Ngokujwayelekile ke sengizocela omngani wethu nenimazi nonke nje ngokujwayelekile akakasenzele itoast ke sithi ukujabula nathi ku Wesdom. Yini ecela imbuzi? Hayi bamfundisi Dokotela nawe Ding Dong, hayi nawe gogo. Hayi ngingabakhohlwa ke amarana sikaFafi sengisho ke no Mastandi. Hayi siyajabula impela. Nami anginawo amaningi ukuthi ngithi fahla ngizothi ke ngokujwayelekile susukuma ke bese senza itoast kane. Yabona? Ngahlanu. Yini yenze kahlanu? Hayi sengisho ukuthi ke hayi sizosukuma ke ngokujwayelekile sishawa hip hip ke kahlanu ke. Hip hip. Hooray! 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 Hayi. U-Louise selokusamgcina ngelanga lomshado phela kwenze njani bo? Hey, selukanya malala ngosuku lakhe lomshado. Kodwa yazi ukuthi into yokukhombisa impawu ezinhle lo. Hayi kule insukwana belongizwe umsinjwana nje uphuma khona ngani. Ngempela kanti wena ufuna ukuzwana? Hayi angisho mhlambe lento wena uyicabangayo. Usho ukuthi ke uyazi uzwe ukuthi ngathi lo muntu mhlawumbe lambile yazi mhlawumbe useyinhlungwini yazi into efana leyo nje okay hayi amaphosi sodwa ke ayikho lonto. Hayi phela ngikhuluma iqiniso lento ngiyizwile phela sisi angithi. Hayi bo we auntie le ndaba lokufuna sibhekisise kufanele sihambe siyolunguza ngalo ungathini siloku sihlela kade abantu sebele phesheya kwencima. Bayoza la uma ngabe sebethanda ngeke thina sihambe siyobafuna. Thokozile ngiyazela futhi mina manje asambe solala. Good night, Stooms. Good night. Hey, Konyan. Ngongolo. Ay, hamba ngathi shit. Hawu. Kwenze njani DJ? Ngabe khona ukudliwayo lapha? Yini ulaphile? Hawu, sengifile. Awuthi ngibheke mhlambe uMay unakho ukudla. Yini kodwa ungavela uyithathela ukudla lapha? Ngiyakwazi phela kufa ejele ukungcono phela ngempela yazi. Hawu, ikhabhathi likhiyiwe. Nefriji ikhiyiwe. Ngisho nesitshalo lesi sihlala isinkwa sikhiyiwe. Lambile, ngifuna ukudla. Mangifuna ikheke lomshado. Ungitshela ukuthi hayi, ulibekela umfundisi. Hayi. Futhi ngibese ngicela iqatha lenyama. Angibuze ngifunela ingakanani, ngithela ingaka. Ahamba efrijini alikhiphe futhi. Angisikele okuncanyana nje iqatha lencane. Hawu. Manje umuntu angaphila njani lapha? Sakuze insuku zithunga sadli. Ngizacela ngehla ngama-kilometers awu-4. Hayi, uyazi ukuthi nasejele okungcono phela, ngiyakwazi.
wenze njani Louise? Usuke wambona sisusuke wambona. Ungabona abanike Louise. Umkhwenyana. Uvela wangishiya phakathi nobusuku akekho. Ayi auntie ukhuluma ngani? Ningakaqedi ne-honeymoon nje? I-honeymoon. Wedlulele lo muntu ngaphezulu kwembungulo. Into eyazi ukudlilanga lonke leli. Hawu Louise. Uthi kanjobe sacanga nje uyadla? Ngiyakutshela sisi imbungulo ingcono ngoba ikhokhi rent. Indoda ehleli ucefezelela ngezingcezu zesinkwa inyama namakeke awucabanga nje yikho phela lethu. Manje usehambile. Kodwa nginanda. Yithi ngikutshela iqiniso. Ukuba akasihambelanga ngizomqosha mina. Uyibonile usidimo le ndaba kalolo. Aw, sanibonani. Louise, awubheke nje sidla kudla. Umphefumulo wakhe nakho konke kwakhe nje kufana nembungulo. Bendilambile. Uyabona ke into kade ngisho. Into eyenze ukudla kuphela nje. Dingani akusoze kulunga. Sengifuna i-divorce. Hey. Louise. Nisashada insuku entathu nje kuphela ngeke phela yenzeke leyo nto. Imbungulo mina ngiyibona nje emva kwemizuzu embalo. Akuze ngafuna insuku ezintathu. Futhi akusoze ngihlale nembungulo endlini yami. Ngikholwa lento. Kanti boss ngempela. Ubiza mina imbungulu nje imbungulu mina. Tshena ndiqhala kakubi. Sizawuqalela intombi ungayazi. Mama lapha njengokuba nje muhlela ucinga into ba andikwazi nje into ba wonke umuntu abantu bahlanu babiza imbungulu 1 2 3 4 5 mina ndimbungulu yesihlanu kanti lonke ixesha kuyazi into ba laba bantu uhleli nabapho abamelwana bakho zimbungulu ngenxa bakutsho wena imake mama lapha uyabona mina khange ndithi ndifuna ushada mina bengenayo nalo ring wena wathatha wayifaka apha kumemnweni usithi mina ndingowakho ubani mina zakuxelela into ubungayazi bama uyabona mina apho ndisuka khona ekoloni ayikho lento okuthiwa yindlala andilambi mina zakucalela kakuhle tsheni undiqhala kakubi ke bathi ngabantu abathanda ngathi abafana naba thini madoda khama kancinci mama lapha ke gox uyabona nje manje enzile nje mina andisoze ndithatha negogo into bendiyikhathalela ngantoni ngathi thini madoda uthatha lokho thini kanti wathi into zifana nezi